Baphila ubomi bentshontsho abahlali baseZinqwaqweni eShowe kwiphondo lakwa-Zulu Natal emva kokuba iqela elibizwa iVigilante liphume ingqina litshisa imizi emihlanu kwabhubha umntu omnye. Abahlali atyholwa ngobusela kwanokushishina ngeziyobisi. Umndeni wakwaVilani usemanzini ubuye usabe ukuthi ungahlaselwa. Ilungu lalomndeni elineminyaka engu-35 uVincent Vilane wabulawa amalungu omphakathi akhetha ukuthathela umthetho ezandleni zawo. Umndeni uthi leli qembu lomphakathi lafika ekhaya ngomsombuluko. Kuthiwa bafika ekhaya bamkhumula wanqunu bamphoqa ukuthi ahambe ibanga elide eya kulomuzi abamshisela kuwo. Kuphele 3 hours amaphoyisa engafikanga, kodwa amaphoyisa afica kusashaka afika acima umlilo ayisethatha amathambo akahamba nawo. Umndeni uthi uVincent ube nakho ukuphambana nomthetho, bathi walahlekelwa ingalo ngemuva kokushawa ugesi ngenkathi entshontsha amakhebuli kagesi. Ezinye izakhamuzi zithi zikhathele ubugebengu kule ndawo. Kunabantu abasuka kodrobheni nakumalokishini bezohlala la kulomuzi othize, okwagcina kunenkinga ukuthi ke kwathi mangabe sesithi ke khandwe iforum kwakhetha abantu abathize zokhanda iforum. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala nelokushisa. We're working with the traditional leaders as well as the other community leaders there to ensure that there's no repeat of these incidents. Akekho osaboshiwe ngokubulawa kukaVincent. Umphakathi ucela amaphoyisa ukuthi angenelele. Mlondi Khadebe, SABC News eShowe.